Angazi noma ngiyezwakala noma ngi-live njengamanje. Ngicela ukutesta nje lo live then ngiyabuya manje. Oh yes, in live. Ngibona la. Watching live. Okay. Oh yeah. Nice. Okay, bafowethu. Ngidlala umashelela la mfowethu wamiyaluza. Izwa le. Fekile. Sikhona. Thisu yahlala esithongweni. Aze ngibone lento. Bafowethu. Okay, ngicela senze nje abafisa ungifonela nje bangi-live bangakwenza lokho enambeni yami ethi 072 222 8822 sikhulume nje live ungibuze noma yini ngiphendule bukhoma ningathi mhlawumbe ngiyabaleka ngibaleki uma ngicaka umbuzo noma mangafisa ukuphendula umbuzo ngicabanga ukuthi nginelungelo lokuthi ngakwenza lokho kunokuthi mhlawumbe ngibaleke afona abantu la inamba ithi 072 222 angaqedisho angithathele insizwa le yebo kunjani ngiyaphila mfowethu hamba kahle kwena konke ngidake ngothi into nje mama yabuthi ngohala mpela enkonzo ngengoma yakhe yatatunyana. Yebo bhuti ngiyabonga kakhulu mfowethu konke lokho ngakubona amandla ami mfowethu kodwa ngenxa yezandla zenu enakwazi ukuthi nifake izandla kwahamba ngendlela ngathi sasibhoda mfowethu sikubona ngalapha ku social media uthi vote usuhlala phekwa kwama sunroof emontweni wangibona okuphi wena ungabona ama video la ku YouTube bhuti ngiyabonga kakhulu yeso mfowethu khuluma noKhulasanda wamasango kwaNongoma eNkunzana udume ngonkantolo. Ngiyabonga mfowethu ngiyabonga kakhulu. Kuhle Ukhuzani mfowethu. Sure bhuti. Atithula dono nanqo. Vala ngisaphuzeli. Sure bhuti ngiyabonga. Ngiyabonga mfowethu. Nazona. Sure Nkosi. Ofisa ungifonela nje manje sikhulume. Nazo. Answer abantu abaningi isikhathi esisodwa. Ngicela uanswer bese ngimansele bese ngibuye kwena, okay? Hello? Hello bhuti. Kunjani mfowethu? Ngiyaphila kunjani bhuti? Ngiyaphila ngane wethu. Sikhona wise man ulangelihle waqela lapho wise man langelihle Victor. Okay. Ngwasempangeni mfethu uthi ngisebhalitho ngokomsebenzi. Okay bhuti, okay bhuti ngiyabonga kakhulu ngiyajabula lokho. Yebo mfethu. Cha, mfowethu ake ngibe nje mhlawumbe nembuzwana lapha ezothi ayebe mbili. Oqala umbuzo uthi zingaki ingoma owayiqedela lapha ya kule CD yebhova iSMS mfethu. Okay bhuti. Ngizokuphendula live ke. Okay mana lapha ngizovala mase ngiya live. Owesibili umbuzo ngicela uyithathe yomibili nje. Okay. Hello. Okay bhuti ngilalela. Yeah. Owesibili umbuzo wempunga umi lapha. Kukhona yini mhlambe
okungenza ukuthi sibone wena nomthandeni nisha ingoma ndawonye naw futhi ngizophinda ngiyothatha live futhi. Alright, ngiyabonga bro. Okay mfethu, ngiyabonga. Uphile nje wise man wakacele lo mfethu. Ngiyabonga bro wami. Sharp mfethu. Hello someone. Yebo njani? Ngiyaphila kunjani? Hawu wangena umuntu. Ngiyaphila njani? Yes. Wangena wesifazane bese kulokhu kungena insizwa kodwa ngiyajabula bangena nawe ngowesifazane. Yebo, ngicela ukubuza futhi ukuthi njengoba usebenza nje usaphulala nini? Okay, ngizophendula live de. Okunye ngicela ukukubuza, unayo yini umakhodi ney'ngane yini ngabe ungakuvezi lokho? Okay. Okay, ngiyabonga ngizophendula. Hello? Yebo ninjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Yes. Ngoba ndamlenze lengikhuluma naye. Yebo yena bodi. Bakhuluma nophila sande lo la eBhulu. Mfowethu uhamba kahle kodwa. Hayi kuyaphila njani? Siyaphila bodi. Yebo. Ngihlala ngaboka kwaMlubane kumalanga le lo two sakhile wakadume yamazi. No, angimazi Sakhile. Hawu sakhile le two bright nje wasemqatsheni. Mhlambe kuyalahleka nje kancane mhlambe ngimazi ngelinye igama. Hayi ngeke kodwa yena wathi uyakwazi. Yebo. Yebo, ngicangcome nje inkabe yami ngengoma leyijele ayisadlala namanje. Awu lalela le ngoma inomlayezo ongaphuphi ngisho izulwane ngezulwane. Ngwaphela ukushada kusoze kwaphela saza babusafica ukukhona noba babafica ukukhona nomkhulu nokhopha. So nezulwane ngezulwane ziyofika zazi ukuthi uma ngabe emshadweni usungayikhona ejele. Hey kabamo ocabakiswe yini nje kodwa. Ithi ngizophendula ya ngizophendula nje ungibukele. Ngiyabona. Hello. Hey, call after call webafethu konakele. Kunjalo kumotha abantu. Hello? Yebo kudukuva kunjani? Ngiyaphila kunjani bodi? Ngiyaphila futhi wami ukhuluma nokuthomanda umsizane dlomodlo. Nazo-ke pokamsizana hamba kanjani ko? Ngiyaphila futhi Nazo-ke nkaba ngisakwazi. Ngikhona kaziyazi. Hayi ngibingelela nje ngicela nangejele ingoma emnandi esihlukanisa unyaka khona khulumeshini. Hayi khuleka bodi ngiyabonga kakhulu. Okay ngiyabonga futhi. Yebo. Yebo sawani. Mfowakho. Kuhamba kanjani? Ngikhona mfowakho. Ukhuluma noSibonisi unqobezo kaNdwandwe la. Awuvele nje uhlala embuzweni ngenzela ukudedela nabo abanye ngoba baningi sivele uzozibuka live. Umhatshwa. Hayi, khoba umbuzo nje enginawo kodwa ukuthi singambona nini ukhoba esenzela mhlawumbe ama-DVD nje alezi ngoma zakhe ezimnandi ezithandwa ngabantu. Ubona nje ama-DVD enzowena cha. Okay, ngizophendula ke live futhi khuleka. Kuba danke boy. Yebo sawona. Khamba kanjani? Ngiyaphila njani? Nazo-ke inkabi yami. Hayi. Khuluma nomveli aseshezini but ngisempumalanga ngomsebenzi. Nazo-ke qhawe lami, nazo-ke nkosi yami. Asivele nje uhlala embuzweni khona ngizovela ngikuphendule live. Bayakuzwa nje abantu njengamanje. Ngithi bambe njalo nkabe yami mina nginambuzo nginesekile ngithi bambe njalo nkosi yami. Kuze. Japho. Nazo-ke. Yebo sawona. Ngaphi? Kuhamba kanjani? Ngiyaphila nkabe ngizwa ku. Uyazi live nje manje ubukelwa abantu abaningi kabi njengamanje. Ngingavela uhlala embuzweni nje. Ngenzela ukuphendula nje mashinyana. Uthemba wamkhize emtshezi la ekhompaneni. Mfowethu. Yes, umhlangane thina somhlangane. Sikwenza ingoma nawe ungenza kanjani? Khuleka ke uzophendula live mfowethu. Nazo. Okay. Yebo sawona. Khoba mpoma. Shut up. Kunjani boss? Ukuthi angithi ngiyaphila. Ukhuluma noLindo Xhomane Saba uXhomane Mfwangu bale ngemibuzo u3 lapho. Yebo. Qala umbuzo
ngicela ukubuza yini ungakhithi ngokuthi owesibili mhlawumbe imuphi umculo ongafisa ukusebenza naye owakomunye umkhakha womculo. Owesithathu umbuzo ngicela ukubuza yini ungareply kuma comment no-postile. Okay, utheni oqala umbuzo? Ngithe ngicela ukubuza yini ungabikhi i-album oyikhipha ngokude mhlawumbe Mhlamlenze noma kube igroup naye neband yakho osebenzisana nayo. Okay. Hayi ngiyabonga. Owesibili bengibuza ukuthi yini mawupost comment ungareply kuma-comment ku-Facebook kodwa ku-Instagram unokureply. Okay. Wesithathu ukubuza ukuthi yimuphi umculo owayijeni ongafisa ukusebenza naye okuhalela ukuthi ungasebenzisana naye kunto. Okay, good. No, akunankinga sokuphendula live ke mina wethu. Okay. Nazo ngabya. Ngizothatha ukugcina njengamanje bese ngiya emibuzweni yabantu ngoba bafuna ukuyiphenduleka. Ukugcina into yokugcina ifoni iringa waya. Ngilinde nje ukugcina. Yebo, sawubona mfowethu ngokugcina ke nje bese ngiphendula nje imibuzo yonke. Hawu kuba Kuhamba kanjani? Ngiyafila. Yebo bodi. Siyafila. Ukhuluma noNkosikhona Dube la eMangosuthu. Konje ithakazelo zakaDube obani Ngomaqhamu umbuyaza kathekela ekuthekela abafokazana. Okay. Hey. Ngizwa kahle mfowethu. Konke ubuza ukuthi la muntu kungenzeka ekwazi ukuthi mayefuna ukuvashela emzini wakhe afike. Okay. Enkandla. Okay. All right. Now ngizophendula mfowethu live khuleka. Yeah. Kusiyafishela. Ujalo wethu. Okay, ake ngimthathe nalo Nkosi yami ngoba ebese ngithi nje ngomgcini. Hello. Okay. Hello. Bafuna ngomningi abantu bami Nkosi yami. Hello. Yebo. Njani futhi? Ngiyaphila kunjani? Asibona ukhuluma neKuzimalanga la. Ufuhlu bafazi ngibhoshe eduza besikhotheni nesamazo intombi engamolile leyo mpahla yayo. Fuhlu banyile. Ngiphansi emakhabeleni. Ekantubona wafika kudala lapha ushaya ingoma. Awusashaya ingoma yakhe album oqala lapha. Yebo futhi. Ngasonto kakhulu Nkozimalanga. Mfowethu ngiyabonga. Ngithi mfowethu angincoma ijele anginayo imibuzo nayo imibuzo ngayibuza kuwena ukuthi wenza mina ihambela kahle. Nkosi yami, angibonga. Ngiyabonga futhi. Yebo. All right. Ngizocela uphendula nje imibuzo yabafowethu abayibuzile. Omunye ubuze oqala ubuze ukuthi mana oqala ubuze ukuthi i-secret ngaqedela ingoma engakulapha kuyi-secret. I think ezo7 mangaprocess noma ngeke ngisakwazi ukuyibala one by one kodwa khona ingoma lapha eyayithi ngicela nje ukuvala le sound la. Okay. Hey, hayivalile la. Okay. Uma ngaphosisi ingoma engayiqedela lapha kuyi-secret cishe so7 noma ngeke ngisakwazi ukukhumbula kahle kodwa khona neyayithi owangezowahlukanisa naye ngiyamkhumbo ama-backing lapha engekho sidalo nje ngafike ngafaka athi angithintelana ngibambelana angiyenze ngiyajabula
angishaya kanjalo lapha siningi nje zikhona lapha na bengabadlala size zozo umbuzo wesibili lapha na uthi ngicela ukweqa kwesibili ngoba angichazanga eqaleni ukuthi ishimbuzo le political icon nami ukuthi isikhathi sokuthi when it comes to impilo yami so yonke mfowethu omunye ongenile wabo emphakathini abantu ayibona njengomculo ngoba lincane kakhulu izwe lingaphuma limemeze yonke i-message yakho uyi-connectele to music i-message yona into ebalulekile kakhulu kufanele kwegameni lokuthi mhlambe bakhona bayithi benozinzo kuze kube ukuthi mhlambe kuze loni tshela uyaqala usiko lwakithi ukuthi size budlulele ushawungcele kuwelele phesha mosembili kunomehlo phakathi kokucabanga to create something engekho nokuthi ucabanga I think ukuthi ngizoloku ngihamba ngipick up nje ama music video ukuthi mhlambe izigcina kuyenzeki nje vele izinto zithi zijikela kwi-digital so vele kufuneka sishama music video nobhuti abantu music video siyawenza wasiyenza ngahlangani nenduna kumele sibe since izimo
kanjani going forward but inhlelo nje khonoko umfowethu omnye ubuzile othi ngingathanda ukucula nami umculi wonke umculi kimi ngiye bakhonzile abaculi banamathalente abaculi eminyaka loyo mculo ose fisa ukuthi nami if there is a chance angaqhamuka ngayithatha izandla zombili ngoba kubalekile ngomculi ubuye nje uhlangane nabantu kwazi bani ukuthi uhlangana nomuntu ushayile ecweme engaphiko kwenza yabo ukuthi ungalindele so kunombuzo la internet yami iyangireportela ukuthi ayisemnandanga but asizami mhlawumbe ngiyangibona I don't know ngoba nala sikuvalekile nala avalekile nala akuvalekile la confirm akho ukuthi ngabe ise live noma mhlawumbe ngihamba ngayo ngazo live ke manje or I know you still live okay I'm live okay angazi or ngisesekhona but ngibona ngathi ngisekhona okay umbuzo ukuthi wayengaculi ngogodi ngogodi hey yabona sometimes it's fun ibhizi yami ingapheka kwenza so ngicabanga ukuthi njoba ngathatha isinqumo sokuthi ngibe nabaculi abanye ngibasizayo then abazothi ngomaphathi nonyaka be release then ngoDecember ngiqhamuke ngange-release ezinye zezathu lezo ezithi give a chance ukuthi ngifocus I'm giving myself a space la khona kumele ngifocus kwezinye izinto then ngoDecember ngoba mozokhipha ngogudi which means uzihlalisa use-studio keep ukuthi August December yabo so even njengami mina nginenhlanhla ukushaya ingoma ethandwa abantu okumele ingoma nginikeze space abantu beyithanda be-enjoy just imagine kuthiwa ngizorelease nanti sense akuyenzi according to mina according to my brand according to my thinking ukuthi ngikhiphe manje namanje like isikhathi samanje nesakudala sifana dali bingekho imicimbi kakhulu so abaculi bebefocus kakhulu nemculweni from nyaka oqala that's why bebekwazi ukurelease now and again so manje since ukhona imicimbi ibhizi sibaningi uzogcina uye studio ushaya udala nikeze isikhathi nesikhathi ufocus kahle emculweni wakho ushaya into ecokene yabo so uzobona ama hit ngakubo wawo ngoba ukuya manje namanje then sohaphuluza sojaha isikhathi yabo so yilokho ke ezinye zezinto uthi omunye umbuzo ke la ngicabanga ukuthi ulandela ukugcina uthi why unga-reply at Facebook you know lento engiqala la is a part yokuthi abantu sometimes abanye abatholi uvo lama bagcina bebuza umbuzo Facebook uthola ukuthi ngenxa ukuthi baningi abantu abasuke bebhalile but engakusho ngiyawafunda ama comment yabo ngiyawafunda ayikho into engafike kumina ukhuleke konke ngiyakuzwa ngubona nje ikakhulu sokuthi ema page nami ngiyakwazi konke so sometimes baningi ama comment ngifuna ukufunda wonke yabo so since gcine mhlawumbe ngalithola ngalelo thuba lokureply ukuvula i platform kanje ukuthi uartist ukuhlale nje uthi abantu bakufonele
bebuze whatever then abanye belalele uthola ukuthi obuzayo ubuzela nawe into ubungayibuza. So ezinye izinto engizenza because angitholi ithuba lokureply each and every comment engizwe ngifakile ku Facebook. I think ngisakhombisa irespect nalapho ukuthi ngiyakubona kubalekile ukusupportwa yinina, ngiyakubona kubalekile ukuthi kwesikhathi ke sicoxe ke sibonisane ke ngakhe nami la ngibuka khona ngoba akekho umuntu operfect empilweni, akekho umuntu engathi yena akawenza ama mistake empilweni. So ukhanda i-platform kanje ama page awayona lonto leyo ukuthi xoxa nabantu, khuluma nabantu, yenza abantu abekwazi kangcono abantu yabo bebona ukuthi hayi lo muntu uyaphila kade live khuluma nathi kumnandi kunje yabo. Khona umunye ubuzile ukuthi ngakwazi ukuvakasha ekhaya kini khuleka nje mawuxhumene kahle nensizwe isondelene nami usho nje ukuthi ufisa ukufika ekhaya, usho ukuthi ufuna ukufika nini, ucheck ukuthi ngizobe ngikhona ekhaya ngoba ukuvela ufika ekhaya uthi mhlawumbe ngikho, mhlawumbe futhi ngagcina sokuthi mhlawumbe kuba waste ngoba usuka kade nawe usebenzisa imali ukuze ufike ekhaya. So nje khuleka noma inini mawubona ukuthi uyafisa ngalolu suku then ucheck nje uxhumana nensizwa ongaxhumana nazo, iningi ngisebenza nazo, iningi izinduna zami la kwaguqa baningi abantu, even nami nganginboxa la ubuza ukuthi ukhona ekhaya ngomhlaba bani, then ngakwazi ukuphendula ngichat no ngizobe ngikhona. So bafowethu engakusho nje yilokho for now, then ngoba network yami emnandanga la sizothola ithuba elinye mhlambe next time ngiphinde futhi ngizonikeza i-platform kanje then ngakwazi khona ukubuza imibuzo ngiphendule khona. So enye into engifisa ukuphetha ngayo ke sengiphetha sengizovala u-live wami ukuthi bafethu isimo sempilo njengamanje sishintshile, impilo isiyathengwa, kuzophila noma singeke sishuthe uzophila isikhathi eside but ukuyinakekela at least lamazwi ngisho ngamabomu ngoba ukwenza live a professional artist ingene live khulume nabantu egcineni ingakhulumi ngesituation eyenzakala nje ngento eyenzakala njengamanje ngubona kumqondo omuhle njengoba nibona kune corona kune COVID-19 bafowethu miningi imizi ezosala neintandane, miningi imizi ezovalwa ngale corona. Uma ngampela singasukumi sizibambe, singasukumi siyithathe, asingahlulwa into engakhuluma. Uma abaholi bethi uyazivikela uma ngabe ufaka isimfonyo, asisifake nesifonyo. Siphinde futhi ingane zakwethu njoba niyenibone ngi-advertiser o-Bees brand ama product lawo awuboosta kakhulu umzimba. Kuna product lapha kwa o-Bees brand no ginger, I think or garlic, garlic, inazo zonke izinto ejabulisa umzimba, ejabulisa amasosha omzimba. Ngikhuluma nangogalela bafowethu, ziningi izinto esingayisebenzisa. Ungalindi ukuthi ugule uzohlabeke, ake kuthi nje ngonakele lutho uyahambe nje e-chemistry ufike uthenge izinto ezikwazi ukuthi ziboost amasosha omzimba wakho ungenalutho. Wenzelane na? Wenzela ukuthi namhla kukhona umkhuhlane, namhla kukhona ikhanda engabe liyaqala kodwa uthola ukuthi alinawo amandla ukuthi mhlambe selingacindezela ngaleyo ndlela. Ngani na umzimba wakho uyawusavisa ngaso sonke isikhathi. Ake siqikelele bafowethu, ake amanzi, phuza nje amanzi, umzimba ungomi, ungomi, phuza amanzi ukuze umzimba uzofunctiona kahle. Angiyena udokotela
but lezi zinto zisobala ngisho ezikoleni sasifunda ngazi ukuthi amanzi emzimbeni abalekile ngoba ayakwazi ukubooster ezinye izinto. Bafowethu ngiyacela asifakeni isifonyo, siwasheni izandla ngesanitizer, sikwazi ukuthi umbone nje udokotela. Abanye bethu bayakwazi kuya kodokotela afike athi awungenzele incwadi yasemsebenzini dokotela for 3 days ngifuna ungaya emsebenzini. Udokotela mase kwenzile i-prescription le yasibeze ezile usuke sekwazi ukunikeza imithi afuna ukunikeza yona mangabe khona into engakuphethe vele ungaphilile. Abanye abathathi ngisho leyo mithi le badokotela ukuyokwenza ama check up ngomzimba. Abadlala ibhola ngiyabakhuthaza abadlala ibhola ba exercise abantu. Zonke lezi zinto ziyakwazi ukuboost umzimba ukuthi ube yile ndlela le okufanele ukuthi ube yiyona. Ake ngithathe le thuba ngibonge kakhulu sizohlangana mina nani kwi live enye engiyothuka mhlawumbe ngiyenza njengana le. Abe bengifonela ngiyacela ukuthi sizoqhubeka sixoxe noma sengasekho live ngoba njengamanje kumele nami ngibe busy ngezinye izinto. Le t-shirt engifakile bafethu yoSuthu team yakithi le kwaZulu njoba njengamaZulu FC i-team lene support noma bani injenge squad nje ngithina zonke i-team kanoma ubani favorite team kanoma ubani futhi kulezi inzuku yenza kahle. Let's support uSuthu. Ngiyabonga kakhulu.